Sanibonani, mina nguBoy. Banda ngiyiproducer ye-Jazz, the favorite show on Ngobi. Ngobese, wena uthanda ukuthi umthwebuli wethombe. Umathabende lo uphephile yena. Umathabende lo. Kuthiwa kwenza ushayo compile lapha. Emculweni. Angicela ukuya lapho uMamtshali qala. No. Mamhlongo. Wenza ukhwezi nobusa, ngiyakhumbula Neliso. I-marketing le. Ey nalo lecama lihamba. Lydia Mtshali. Yes. Igama lami nguPhindile wakaphewa, uPhindi P. Gibela hlalweni nasenibona. uPhindi P wakaphewa. Ngenza uhlelo ebukhoneni nohlelo ulibo lokuqala. Nginobani la? Nginobanda Jazz. You know Mr. Ngobese ngapha, umshuthi wethu. Phephile. Kwa lapha kwa compile sihlezi simcela asifakele amaculo. Our marketing, radio marketing, Sis Lydia Mtshali and Nelisa. Yes. Oh, I've got Sanibonani. Sanibonani. Igama lami nguSimthande Myeza, ngumsakazi ngisakaza uhlelo lwangesonto ekseni kusukela phakathi kwamabili kuze kube u3 ekseni kuthiwa isiqalo esilontunja. Lo namazini lo ubuya lo mculi uPhindile Phewa aka Phindi P wenza uhlelo ulibo lokuqala njalo ekseni. Ubanda aka Boy kamama producer we-Jazz umnqobi wakwaLontunjwa umnqobi wakangobese umnqobi uyashutha wenza ukhozi TV aphinde enze iy'thombe nje nama-video ku-social media bese uphethile community safety, yeah. Music compiler. Yena ngene ngizomkhumbula ngayo. Ngizobele ukuthi community safety bese ngiyamkhumbula. Wenza music compiler ngiyangizwa yini. Futhi ufake ingoma njengo music compiler bese lapha ya Yabona ke lo akusanto okudlala le. Sangasadlala mase kukhuluma ngayo. uLydia Mtshali we radio marketing. Bese kuba intokazi lapha uNeliso kaMhlongo wenza ikhwezi lokusa aphinde enze music show Khosi music show ngo-10 kuya ku-12 njalo kusihlwa. Bese ngivala ngengadlangala. Sanibonani. Uzama wabamseleku. Kuhle kwethu ekseni ngo7 kuya ku9. Umsindo wempela sonto ngolwesihlanu. Ngesonto icebo. Anginayo uBoy oyedwa uBoy uSpofokolo. uBoy wami uSpofokolo. Uyenza uBoy. So la Nontaka. Phela bawuthumbalansile khona omdala nomncane. Ufokoli mangabe unesithembiso wakho noma mkhulu noma mncane. Mona nesithembiso samadoda ubaba omdala nobaba omncane. So ufokoli ubaba omdala.
bese kwalanywa uNtakane. U-Abigail lo. Usimthando kaMyeza ungena ngesonto ngo12 kuya ku3 ekseni uphindile wakaphewa uphindi P wenze ebukhoneni nolimbo lokuqala uboy ubanda jazz mase kuba ungobese malume shutha uyashutha lapha ku Khosi TV kube ke uphephile music compiler wethu osifakela ingoma ezimnandi every time more request siyabonga kube radio marketing uleader wakamtshali bese kuba ke uneliswa ngapho senzela ikhwezi lokho